nenkinga la mthatha. Hayi ukuthi mengikubalekelile mengikudoshile. So mfethu ngiyakhumbula imoto ngiyikhokhela mfethu. Lesi sikhathi engisikhokhele sona. So manje ngabuye ngaba nenkinga la mfethu. Ngaphelelwa umsebenzi. So nami ngendlela yempakamo enganginayo yabo leyo nto leyo nomuntu adaziwa lapho emphakathini. So manje bese ngingasakwazi ukuthi yabo leyo nto leyo xhumane nawe ngalahlekelwa nayifoni. Even nomama ngamshiya nengane lapha ekhaya. Yabo ngingasakwazi ukuthi ngixhumane naye because isikhathi esiside singasaxhumani naye yabo leyo nto le nengane bese ngingasayenzi lutho. Inkinga lokhu uyachaza story kule nkinga yakho mina ubucabanga ukuthi mina ngoba ungishiya notwayi lokuthi kufanele mina ngibe yimina ofonelwa abantu ubucabanga ukuthi wena uma ucabanga ngokwakho ukuthi uma ungidoja wena ungangitsheli lesi story lesi njengaba manje ngabe istory esithini lesi uma ungangitsheli sona mina ngenza kanjani ubucathi mina ngimisa kanjani yasibona ukuthi selfish yazibona ukuthi selfish it's not like mina ngakusukela ngazokunungisela ngemoto endlini wena owasuka wenza ngimina mase unenkinga usuxakwazi sezinginet usuhlula yini ukuthi uzongitshela ukuthi seziyakunet usuhlula yini ukuza kumina njengokuza kwakho nihamba noma mkhulu nizongitshela ukuthi ufuna ngikusize ngemoto manje sekusale fanele kube yimina osale esigangethe ningishiye ehlathini manje ngendaba yenu sekufanele kube yimina othwala utwayi lwenu olwakho lolu inkinga uyazi ukuthi angiziswani nento ebhedayo uyangazi ukuthi ngiyathanda ukuthi izinto zami sihlezi zingohlelo manje lento osuyenza manje eyangicasula ngoba ngempela sengize ngicela abantu ukuthi bangisize wena owasekhaya usuhlule ukuthi uzongitshela usuyangibalekela usuyangibhampela imoto ingakuwena izikweletu zingakumina shuthi vele wawenzela khona vele lokho ukuthi wawazi ukuthi ufuna ukubaleka kodwa ufuna ukubaleka ngegama lami ungangingcolisela kanjani igama lami ungazi ukuthi ngisebenza kanjani. No mfethu mntase ngiyazi mfethu ngaba nephutha ngiyazi mfethu sivumelana sibe na-argument nawe sasijabule sihappy so mase usuqhamuka usunje angikwazi no musu ukuthi akwazi uyazi akekho umuntu ongayingedino akekho umuntu ongangafanele ukuthi kwenzakalani mntase ngiyabuza vele kufanele cela okay cela ume kancane before explain mfethu angithi yayibona lento le eyenzakala la ukuthi izoba isithombe simbe emndenini kuzobe ngazi ukuthi usisi uzohlasela wena nabantu kanti wena umuntu obe wrong kusisi bekumele kube wena umuntu oya kusisi njengomuntu wakeni ufike explainele ukuthi yazi nginenkinga 1 2 3 no 4 ngicela ukuthi mhlambe ukhiphe lokho okukhiphayo okuncane noma ngathiwa yini ukuze nalapha la kwathathwa khona imoto bazobona ukuthi khona into eqhamukayo hayi ukuthi kuthuli nje mase kuthuli expect ukuthi kuzokwenzekalani ngegama lakasisi wena bra ngiqambela manje mfethu angizange ngicamange leyo nto leyo so mfethu yeah mfethu okay wacabanga kodwa kuzohlala endaweni right kanje uyarenta nje obuhlala la mhlambe uyabona nje kuyabonala ukuthi imiqasho le and ayibona ukuthi akusiyo imiqasho nje just imiqasho uyabona ukuthi imiqasho esezingeni le mfethu la bra ngibona nje nami ngisanda ukufika nakhona imake umuntu ohamba ehlala mfethu imake wemfethu buka nje khona nama laptop izinto zakho zihamba kahle mnandi ukutep lale imake mfethu buka ke yini ubunga sacrifice ukuzodlala endaweni eright ulungise izinto nomntase wakini uhambe uyodlalela noma isemkhukhwini urende noma 500 noma 600 for isikhashana sokuthi ulungise iperiod le onenkinga nayo mase kuyasuka usuyilungisile inkinga seku right uyasuka ke emkhukhwini usuyabuya usuzophila impilo ke lemnandi manje ibhlungu impilo yakho lo iphilayo kushuthi kahle lempilo oyiphila iyi-fake ngoba usisi wakho mangasathatha imoto njengoba sila manje uyazi ukuthi isiphetho saletho sophetha kanjani ukuba i-rich uncle no mfethu ngicela ukuchazela wena mfethu njengoba wena ungathi uzubalele ngisho uma wakho mfethu ngibalekile nini haven't bhayisi nibhayisiswa amantombazane ngizokuchazela buku uhlala nentombazane la kodwa manje kini
usubaleka uzubalekele ngisho i-oledi-ke mfethu Yabona manje hayi mfethu usona usubuza into ongahlangani. cha kodwa Uchazele leyo ima nto. webaba Mfethu wena mtase mfethu wathi ngcono ngichazele. Ya, mchazele. Ngoba manje mina ngisizwa lesi sitori sakho. Angisigqoki leso sicathulo bro. ngizokugqokisa namhlanje Khuleka mfethu next time khuleka ngiseyrongo namhlanje. Wemtase mfethu abona lana mfethu njengoba ngikutshela njengoba ungazi ade ngumuntu wala elokishini mfethu yabona. Hayi ukuthi mhlambe lento oyibonayo yimina yabo umuntu engihlangane naye yabo lonto. So sithe sabamsana yabo na we rent yabo leyo nto leyo. So nami sengizama ngayo imoto leya ukuthi ngihlanganisele leyo nto encane ukuze nami ngikwazi ukuphila. So khona la kade ngilinde khona. Uhlanganisa ngayo le moto Ngicazele futhi. mntase khona la kade vele ngizongena khona yabo. So ngibe nenkinga ukuthi manje kuyadelay ayibo leyo nto leyo. So ngase kuba nesikhathi nomama lo uyazi lo wala endlini yabo lonto. Uchazela umama lo ucela ngani ukuthi kube uyena okuthathela imoto. Uchazela abantu bangaphandle uyapatanisa ngaphandle engabuzanga mina. Uzuthi ukhona imoto ikhona into ekwenzela yona. Leyo nto leyo awuthathi ngani uyifake ekuthenini ukhokhele lokhu uzalisha igama lami. Into enkinga phela mntase uyazi na ukuthi yabo nje ube usewumlilo. Ngingafuni ukufica nje. So ngifuna ukuzama ukuthi ngichazele. Ubuzozama nini ngonyaka wesingakwesibili unyaka wesibili? No, ngifuna ukufika phela mfethu ngiphethe something. Mengeke ngifike ngizokuchazela. Ima ngoba imali lokhu iqoqoda nje uhlele endaweni enje ubuzochaza sekwenje njani. Iyiphi le mali othule oyisave? At least uma uthi ubusave imali, usave emalini, iphi imali oyisevile noma wena uthathe yonke imali wayidla neshamunqa lakho. Mntase phela ngisiyazi na ukuthi siyahloniphana. No, akhonhlobo unopha indaba yenhlonipho, ungangitshela indaba yenhlonipho mina. Ungangitshela indaba yenhlonipho. Ima-ke Iphelile inhlonipho manje. Iphelile inhlonipho manje. Awuhloniphanga wena uqala usungibalekela. Awukhuzela siduma wakho. serancane lalela-ke mfethu sengizogcina senze ngenye indlela ngoba manje asihloniphani sijwayela kabi mhlawumbe ubone ukuthi sithuli noma abanuthi ubone ukuthi siyilimi angasithathi kanjalo ngoba awusitumu mfethu ngoba awusitumu baba ngoba awusitumu Dawutile naye lo muntu kancane. Nawe yekungahloniphi. Yekungahloniphi. Musanukula phela. Athekho la kwa. Musukula futhi ngiyaqala umyeke. Musukuza umkini. Nawe yekukula. Cha, ufuna ukutshela Usabhiza usakhomba urongi usephutheni ufuna zithobe. Usephutheni. Masijwayeli kabi wena. Masijwayeli kabi. Ungazogolozela abantu abangaka. Noma twinge yaba usephutheni. Cabanga sokushaya endlini yakho futhi ungenzi lutho ngalokho. Ngasijwayeli-ke kabi. Asihloniphane. Angithi sithule siyakuhlonipha. Asihloniphane ungasithathi kanjalo. Asikwazi futhi asifune nanokukwazi. Asihambe sazana neginqa masimbe khuluma la ukuthi iphi imoto ngithatha imoto ngihambe. Yabona sengizokufaka usayitheni-ke manje. Buka mntase mfethu. Hayi lo kwenza isilimo. Hayi ukuthi imoto ayikho mfethu. Imoto ikhona. Hayibo leyo nto leyo. Ukuthi umfethu ade hambe ngawo mesathi eshwini. Yabo lo uyena mfethu. Unika nomuntu mayilimala kulowo muntu leyo moto. Kulenga ke mfethu wa driver lo yana mfethu ungakadrive. Ngisho akuthiwa we drive sanezinye lodwa kunendaba. Uyinika kanjani umuntu wangaphandle imoto? Uyinika kanjani umuntu wangaphandle? Mina ukubuyisela imoto endaweni yayo mina. Indaba yemali ukuthi ubani wenze. It's not like vele kulento ngiyabenefit. Angibenefit indawo mina. Kulento yakho ukuthi wena wenza imali noma kwenze njani. Mina ngibenefit ngakusiza njengomuntu wasekhaya, njengomntasi. Kanti wena uze uyimbungule ezoncela igazi lami. So manje angisana ndaba ukuthi uyasebenza noma kwenze njani ukuthi nizongibambela imithi. Vele umuntu wesifazana uhleze ecindezelo. So angisana ndaba nalonto. Into enginenkinga nayo
enginayo ukuthi mina ngizothi mase ngifuna ukwenza izinto zami senginegama elingasakwazi ukuthi livele kahle ngoba naku wena nginezikweletu zakho. Yayizwa leyo nto ukuthi imoto yenze njani ayindaba nje nginganandaba naleyo nto, anginandaba naleyo nto. Mina ngifuna imoto ukuze ngiyithathe ngiyibuyisele ngiyilungise mase ngiyibuyisele lokhu la ngayithatha khona bathatha imoto yabo bahlukane negama lami. Indaba enye-ke nje awungangichazeli njengoba ngitshela nje imoto i-right mfethu ayikazishayise njengoba ngitshela udriver ngiyamthemba. Inkinga akusikona ukuthi imoto i-right, inkinga ukuthi wena ungenzi ulamthuthu, ungenzi isithuphethu. Mina ngahlala mina ngiyakufonela enyangeni yokuqala ngitshela ukuthi no usazoqhamuka uzokwenza into e-right. Inyanga yesibili, eyesithathu, eyesi-4, eyesi-5, eyesi-6, inyanga yesi-7 le wena uhleli uphila kahle, uhleli umnandi. Ngicela ukuba honest kuwena mfethu. Because mfethu ngiyakubona uchaza. Amnyeke